uthando lukaKristu athi uyazi mina ngiyakukhumbula uthando lukabani na lukaKristu asithande njengobani iluphi uthando lukaKristu silwaziko noma singayibhayibhelini singazi simvuli uluphi uthando lukaKristu olaziko ngokweBhayibheli asixoxeni akekho right kakhulu akekho right kancane yebo mawabo iluphi uthando lukaKristu olaziyo njengomzalwane wakwenza waba nobuthongo ungakuqondi kanti usindisa kuphi na ekufeni mhlawumbe ngesikhathi uze ukuthi iwili ibhasi waqala wathi awuyangishiya ibhasi nkosi yami waqala wakhululeza ukuthi uyaphuma nama wethu usuphethe ngesandla ulethi kanti uNkulunkulu usekusindise kuphi na asikhulumeni ngothando lukaKristu alikhulumeni ngani na ubani omunye walibona ukuthi baba wami akazigcineli mahala phela akazigcineli ini akazigcini nje ngoba ufuna sihambe sibone ngathi singcono kunabanye ubani umuntu wabancane angeke kwenze ukuthi uthando lukaKristu alwazi babona ngakubonakala babe munye ubantwana bami baba involved to car accident imana kakhulu lala abanye kodwa umntwana indukuze waphela manje kama bafuna bangitshela ukuthi buke umntwana yabona and nembala phela walethe bahamba boyolahla eShongwe esibhedlela umntwana ngifuna ukuthi akuboni ukuthi uvuma abakanyana usithumbu phela Lumacaci ukuthi utawuphila bona avuka phila wasuswa nakhona yena ngoba benathi sita kahle lena kwesibhedlela intombi wayiswa i-Nelspruit waflya ngokwe-helicopter wayiswa i-Nelspruit lana i-Nelspruit wasatha isikhathi khona futhi seloko akufukoma alulaphefemulanga mishini ICU kodwa emva kwesikhashana solo silokhu sikhala sikhuleka iwathi nankulunkulu yabona wasivela wamvusa wavuka kahle wavuka namanje uyaqhuba noma nje nalana ehloko kungabuyana kahle ukuhlakanipha kwakhe yabona kodwa at least yabona nanku kuyinto uyaphila alright uyafunda and uyaphatha esikoleni lethi uslow akasafana kuthana ulalele uyibone khona bese
lukhona uthando lukaKristu asikwazi letha sinasiqiniseko ukuthi okay umuntu onjani uyawunika uthando umuntu onjani uyawunika uthando umuntu onjani ungakuthandi umuntu onjani uyawunika uthando umuntu onjani uyawunika uthando bakwami umuntu ongafuni ukwesenkingeni amnakekele umuntu ongafisa ukuthi abe senkingeni omnakekelayo okay lo ofisa abe senkingeni omthanda okay asixoxeni bazalwane asixoxeni umuntu onjani ukunika uthando noma umenzela uthando ke umuntu onjani omenzela uthando noma unika uthando umuntu onjani omenzela uthando noma unika uthando wonke uyalidinga ini na wonke umuntu uyalidinga uthando sekumane ngoba impilo inezigabanyana lapha phakathi ezenza kwesinye isikhathi singathandani but wonke umuntu uyalidinga ini na lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe waze wenza njani aha walithanda lingcole linjalo uNkulunkulu akalindanga ukuthi ligezeke njengoba mina nawe nje khona singabathandi ngoba kunezinto ezimbalwa enjani na ezibangcoli uthi hayi amara ngikuthandi lokho kwakhe hayi le ngqondo yakhe injani angiyithandi uNkulunkulu uyazi ukuthi sinabo lokho kuthakathaka ukuthi asikhona ukuthanda ngendlela yakhe uyazi ukuthi asikhona ukuthanda ngendlela yakhe but kufanele sibathande bonke ini na abantu nabantwana bakaNkulunkulu lithi iBhayibheli thanda umakhelwane wakho ngendlela enjani kanti ubani umakhelwane wakho bamakuba umakhelwane wakho ngaba ubani umakhelwane noma ubani ngaba umakhelwane wakho thanda umakhelwane wakho ngendlela oyithanda nga siyabathanda umakhelwane bethu asifundeni izwi uNkulunkulu uyakuqonda lokuthakathaka bethu uNkulunkulu uyakuqonda lokuthakathaka esinabo uyakuqonda ini na lokuthakathaka esinabo uyaku-understanda futhi akekho ongasisiza ngaphandle kwakhe uyasisiza malanga onke lokuthakathaka bethu uyakuqonda futhi akahluleli ngabo akahluleli that's why lithi iBhayibheli kuzobe namhlanje kunjani na uyasinxusela kube kuya ngalokhu mina engikwenzayo esikwenzayo ma usho ukuthi ngakusasiqnisela kuyimi nje inxusa lakhona kuyimi ngithi ngiyabheka uba usibuye ngithi ngangeke ngithi ngiyabheka loya ngithi ngeke mara lithi iBhayibheli kuzobe namhlanje kunjani na uthando walolo uyasinxusela 13 verse 4 luthando luyabeletela luthando lumnene lude umona luthando alutigabalisi futhi alutikhukhumeti uthando njani na luyabekezela ngesikhathi usuthi wena nje mnakhona ubekezela okwazi ukuthi uthando lwakusefawe kuphi na esikalini abantu abohlala bethi uthando lwakho noma-ke balufaka esikalini ngoba labo ohlala nabo okhonza nabo ofunda nabo esikoleni osebenza nabo ohlala nabo la ohlala khona nabo bonke abaseduze kwakho
Akekho omunye ongafaka uthando lokho esikalini ngaphandle kwalabantu oxhumana nabo kuphi na empilweni. Akekho futhi omunye. Ngoba umuntu oseZimbabwe niyohlangana futhi afaka uthando lokho esikalini. Angeke nize nahlangana nawo. Wani uthando njani? Luyabeke. Uthando luyabekezela. Uthando akuzenzi bese siyayikhukhu. Umbono omunye ephansi adinga usizo. Awuveli wena bese uba ngcono kakhulu kunaye. Mara umkhombisa uthando uzasizakale kuphi na la khona. Uthando lukaKristu lona. Siyabona kaningi eBhayibhelini liyavela endaweni enjani na? Eyiningi. La uJesu wakhuluma nabafundi bakhe sekusondele igaba zakhe zani na zokuthi ahambe kuphi na emhlabeni encwadini kaJohn. Sofundayo namanje. Ukukhuluma kube kathathu. Ukwenza kube icommand yini? I-instruction. Ukuveza uJesu ukuba yini? Kuba i-instruction ukuthi thandanani. Kuba umyalelo. And once waphula umyalelo wenze into enjani? Engasini iqiniso ngoba kunani? Kunomyalelo. Sizokhumbula enkathi bebe imiyalelo yani ye-COVID angithi. Wawuthi khona mhlawumbe abanamacala ukuthi sibone abazi basikala abantu bakhona. Bakhona mhlawumbe abaphila namacala ukuthi sibone njani na? Akasibanga ngesikhathi kuthiwa kufakwe ini na? Isibone. Bakhona abanawo lawo macala. Uzobe namuhla. So uJesu ushiya ini la? Ushiya ini? Umyalelo. Usho ukuthi uma ungathandi omunye uphula ini? Uphula umyalelo. Noma ungakholwa kangaka usuphule ini? Uphula instruction ofuna uphile ngayo. John chapter 13 verse 34. Uthando alizukhukhu mezi alinako kwalo. Uthando lukaKristu. John 13 verse 34. Ngilinika umyalo lomusha wokuthi njengoba nami ngithanzile nami thanzanani. Njengoba nami njani na? Ngithandile nami thanda. Ubani othi yena la akathanda uKristu? Uthanda uJesu akamthandi, bese uNkulunkulu akamthandi. Ubani othi la akathanda uKristu? Njengalokhu uJesu enjani na? Ekuthanda. Nawe thanda kanjani? Thanda abanye. Umyalelo. Angithi ukuthanda ukho perfect. Ungithanda nami angikho perfect. But why abanye sifuna ube perfect because bakhombisa uthando? Awuyangiyisa lo yamini. Why abantu lindele ukuthi beze bebe perfect ngaphandle ukuthi ungazi bakhombisa uthando? Wena ukho perfect but uJesu uyakuthanda so. Why lindele omunye aze abe kulezinga wena ucabanga ukuthi ufuna afike kulo ngaphandle ukuthi ukhombisa uthando mara wena uJesu ukhombisa ukulesigaba okuso. Thanda nani kanjalo nami njani na? Ngimthanda. Wasifela sizoli sinjalo. Namhlanje kusenzeka lesenzela amaphutha kuphi na endleleni. Kuyenza senzela amaphutha kuphi? Engiyasifanda futhi akasibalela amacala ethu. Akayinisi imvula athi la amatsheli yadlula la ngoba izona akathandazanga iyona akakhoza ngoba namhlanje basathandaza. Akakwenza uJesu wami lokho. Mara mina nawe siyakwenza. Uyabazi ubuthakathaka bethu. Awuthakabazi. John 15:12 and 17. Sibone le myalelo evela kathathu. 12 and 17. Nanku umyalo wami. Thanzanani njengoba nami ngithanzile. Ngalokho ngiyaniyala ngithi thanzanani. Thandanani ngoba lokho njani na? Ngimthandile ngalokho ngiyaniyala ukuthi benze njani na? Thandanani. Inkinga isala kimi nawe.
esifuna ukuthanda abanye abazalwane ngendlela thina esibuka nakhona. KwakuJesu waliveza uthando lwakhe ey'ngabeni ey'ningi. Sibuye encwadini kaJohn indaba yomshado wasekhaya ngasikudala lithi wakwaveza uthando kumnandi sekuphelile emshadweni. Waveza uthando kumnandi kunjani na sekuphelile. Kwase kufanele lo mndeni labashadayo behlambalazeke. Babonwe abanye abantu mhlawumbe ba-afford ukwenza umshado unjani na ujabulise njengabanye abantu. Babonwe yiso ukuthi hayi laba abamane bashada laba mari iphakethe labo belingamanga kahle. Laba abamane baba nomndeni noma abantwana mari iphakethe labo njani na alimanga. Wavela uJesu enothando wenza umshado wabanani oba nomnandi futhi. Wahlangana nowesifazane nakuya from Samaria ayokha amanzi ngokujwayelekile. Kanti ubhizi uphuza amanzi angamnelisi. Still uJesu wakhombisa uthando wangamyeka. Wathi ophuzayo la akomi. Akamyekanga waqhubeka woma. Njengoba thina sibayeka abanye beqhubeka beyishayisa ngamakhanda nje. Uzutshela abanye ukuthi umbona hamba ishayisa ngamakhanda ingoba womile. Yaqhubeka indaba uJesu wahlangana nowesifazane. Uthi umthetho kaMoses owenze lokhu kuthathwa itshenze njani na? Still uJesu wangamyekeleli wamlalela. Wathi uJesu ongenasono akube uyena oqala thatha itshe njani na? Uyabakhumbuza ukuthi ngithanda nje ninezono. Just ngoba esakho asazeki na. Esakho asazeki na. Asumsebenzisa umthetho kaMoses. Isomeso kusho mina nawe. Kusho mina nawe sithi iso. Still uJesu wenze njani nawo umlamulela. uJesu ukhombisa ini uthando. Wamlamulela isimo sinjalo. Siyabona nangayofika in the pool of Bethesda futhi uJesu uthola indoda enade 8 years lokuhleli nje ithezekile. Ayindawo ihleli lapho uthole khona ini usizo lwayo. Still ayitholi. Iyafika uJesu ithi ufuna ngwenzeleni. Ukhombisa ini uthando. Umuntu ubucabanga ukuthi asadinga uthando. Uthi uJesu ufuna ngwenzeleni. Love like Christ. Angeke ube nomusa noma nomunyu. Umunyu bayibona. Asizane. Akekho ngathi manje yilo umsiza la. Sympathy and empathy. What is it? Angeke ube nozwelo komunye umuntu ungenalo uthando lwaKristu. Lokuthi uzwelo selipholile uthando lwaKristu njani na? The moment uzunozwelo luyaphila. Luyaphila luyathinteka. Sesiphile esikhathini lapho nabantu bangathinteki khona noma ngonala abathinteki badlula ngathi ababoni lutho. Bahamba ngathi ababoni lutho mari isimo siyonakala. Besakhuluma ngendaba zokwakha amakhaya. Le ngane zethu asiyiboni uma ifike ekuseni ize esikoleni usayibonke. Mara sithinteki. Gogo kaMkhulu ubamisa kangapi emgwaqweni nathi ngani yami lesiketi sakho lesakusisi. Ngikalekisa ngakho wami ngothando ayikabi. Ngikalekisa ngakho ngothando ayikabi. Asathinteki noma bonakala sathinteki uthando selipholile. As long as ingasi nombulelo u-right. As long as ingasi utrapi u-right. Uthando lwethu selipholile. Asithande njengoKristu. Singavala amehlo nalapho singawavala ikhona. Senza ngathi asiboni ukuthi siyabona. Asibathande njengoKristu. Akekho operfect not in one. Akekho umoya. Siyamdinga uKristu. Siyamdinga umlamuleli. Siyamdinga asivuselele.
lo mthando besikhuluma ngale emakhaya angeke loze lwaphila ngaphandle kokuthi sivuselelwe bani na uJesu Kristu sibe nothando lukaKristu. Asingababuka abangaphandle sibone sonke sila njengabazalwane sinalo uthando lukaKristu. Lo seceleni kwakho nje uyakuthanda uthando lukaKristu. Uyaba nomuntu nesihe abo mama sesithi bathi nezinto ezinyakazayo mhlawumbe usisikaze kusanyakaza lutho ayisekho le ndaba ukuthi hayi walala la ngoba uthando njani alusekho. Ingane zethu zishayise ezihlahleni zishayise endongeni left and right zishayise le nathi sonke bekulokholo kwesisikhathi uma kuhamba kahle kithi asinandaba nabanye abantu. Yini indaba na? Uthando selupholile, uthando alukho, uthando alusekho. Uthando lwethu luyasikhulumeza siba ngcono kwabanye abantu sesivela ngabe sinothando. Sihamba nabo ngoba siyazi sovela ngcono kunabo, hayi ngoba sibathanda. Sibasondele eduze ngoba sifuna ukuvela ngcono kunabo, hayi ngoba sifuna bevele nabo sibathanda. Cha, sibafuna la ngoba thina sizobonakala ukuthi na singcono kunabo. Uthando lukaKristu wakwalamulela 5,000 yamadoda ababalwa abalingani babo nengane. Selishonile ilanga lesiBhayibheli basabafundi base bamtshela bathi asibamukise ngoba ilanga njani na selishwile. Wathi hayi kunani la abangayithola ubahambe uKristu loyo akakwenzi uhambe ungadlanga. Mara mina nawe sithi Nkosi ikusise ulalo lambile kuphela inyanga yonke futhi. Mina nawe sithi Inkosi ikusise siyabona mara uhambazi. Uthando lukaKristu alisekho noma selipholile kithi. Sikhuluma ngothando lukaKristu kufuna senze njengaye. Christ like labo kwekhona indaba yokuthi these are Christians encwadini yezenzo babenzisa okabani na okukaKristu. Lithi iBhayibheli bathi laba bafana nobani na noKristu. Yakhala lapho indaba ukuthi these are Christians. Siyicala ngokusuku uma bebuza ukuthi why you are called Christian, it's not just a name, izenzo zikwenza ubizwe ngani na ngeChristian. Wenzisa okukaKristu bese ubizwa ngani na ngeChristian. Angisho ukuthi manje ubala ungasayibiza ngeChristian, we are all Christians. Mara izenzo zethu funa sisondeze bani na kuleli gama ukuthi we are Christians. Love your neighbor as you love your. Uthando lukaKristu alukhukhumezi, lunesihe. Uthando lukaKristu lunesihe, luyanakekela. Uthando lukabani na lukaKristu. Akusilula mawami ukuthi uthando lukaKristu luphile ngoba sinabantu abasomathuba bathi na kunabantu abalimaza abanye ngenxa yani na yothando ngesikhathi uthi ukhombisa uthando kanti isibungu sisebenzisa le ndawo senze njani na siyindi yonke seyiqede. It's possible. That's why ubani uKristu uyasinamlela. Otherwise uthando njani na luyabona kanti akufuneka uthando lomzalwane njani na ubona akufuneka impole. But isimo esiphila kuso sifana namanzi acisha amalahla njani na avuthayo. Funa sihlale siwavuthela ngani na ngezwi nangomthandazo. Love them as you love your. Uthando lukaKristu ngathi ngingaphila baba nakuwe nakini futhi luphile nakuwe baba uthando lukaKristu luphile nakubani luphile. Abe eBhayibhelini ebengabayeki uJesu bese inkingi zabo
mara yena inkosi yamakhosi namhlanje kunjalo. Mara isimo ngaphandle, isimo kuphi na? Isimo ngaphandle siyayibulala lento, siyayibulala. Siyabulala lo isimo. That's why ufuna sondele kubani? Christ. Uyazi uJesu ukuthi uyenza kahle. Elukuthakathaka bethu njani na? Uyabazi. Nabakulimazile uyabazi. Nabadinga ubaxolele uyabazi. Nokudinga ubathanda njani na? Uyabazi. Sondela kubani na? uKristu. Munye emlamuleni phansi komuntu nobani na? uNkulunkulu. uKristu uJesu igama. Ngathi ungahamba nothando lukabani? UkaKristu. Kulukhuni uyabiza babusibuya. Uyabiza kugcina uthando lukaKristu kulesikhathi esiphila kuso. Uyabiza. Uyabiza ukugcina uthando lukabani na? UkaKristu kulesikhathi esiphila kuso. But uma umntwana kaNkulunkulu ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu uzokwenza noma kubize enyameni. Uzokwenza ukuliqiniso, uzokwenza okufanele kunjani na? Ukwenze. Lithi iBhayibheli wakhandleka kwazoba sekugcineni uJesu. Wayakhandleka ngoba mina nawe unjani na? Ebesithanda. Ebengekayiyeke le ndaba mina nawe singakathengwa ngani? Ngegazi. Nawe ungayiyeki. Ayisimnandi le ndlela yokukholwa, mara iyahamba uma sinoKristu. Ayisimnandi mara iyahamba uma kunobani? Thanda abanye abazalwane. Bothando lukabani? UkaKristu. Asenzi konke okufanele mara uKristu uyasithanda. Bakwethu la ukukhumbulile uthando lukaKristu. Uthi imoto kwangabathi iyafa kanti ufuna sinde engozini yani na? Ukuze ingane zakhe nabazulu bekhona. Uthando lolo. Kanti uma kulalela imifula mathesini angesize siphule. Angesize siphule. Ukahle uma uthanda njani na? Nonke Jesu uyakuthanda bazalwane. Nonke uyakuthanda. Bani lothando uyadlulisela kwabanye abazalwane. Uyadlulisela lothando kwabanye abazalwane. Sikhukhumala ngayo. Sikhukhumala? Sifunela owethu. Manje sithi sinothando lwabani na? UkaKristu. Kanti uthando lukaKristu lunako ukuthi ubani useceleni nesidingo sakho. Lo 1 rand wena mina nawe sikubona mina lutho. Womunye ungamenza lala dlini. Uthando lukaKristu luthando. Lesicathulo mina nami ngale church mhlawumbe engasalithandi. Omunye ngalala angaphuma la ngaphandle agqokile ambovu umsebenzi. Mara lo thando kimi nawe selipolini. Yini indaba? Siqhelile kuKristu. Funa siphindele kuKristu asivuselele lo thando. Sikhona ukuphila ini na? Lo thando. Mhlawumbe ungabe uzoba bazosho siyafuna lokuthanda, mara isimo siyala akuthandeki. Nabo bani siyafuna lokuthobeka, mara isimo siyala manje asikhona lokuthoba. Sonke asiphindele kubani? uKristu. Sonke asiphindele kubani na? uKristu. Uyena umlamuli wethu. Siyabonga kakhulu. Ngokwethu siyabonga. Alungapholi lo thando. Alungapholi lo thando. Kakhulukazi endlini kabani na? Sesiqedile kushumayela. Abangafika abantwana bakaNkulunkulu balimale ngaphandle. Baphinde futhi balimale sebephakathi kophi na? Sesiqedile. Abangafika abantwana bakaNkulunkulu balimazane ngaphandle. Baphinde bazolimala kophi na? Abantu abalinyazwe iqiniso kulungile. Bangalinyazwa ukuthi mina nawe siphelelwe uthando kwakwakho. Bangalinyazwa ukuthi mina nawe siphelelwe yini? Kube ngazuthi uKristu akekho kanti ukhona just ngoba akaphili kimi, akaphili nakuwe, akaphili nakuwe. Mara yena unjani? Uyaphila. Yena uyini? Uyinkosi. Ngathi angaphila nakuwe. Enathi angaphila phela. Ungabe usuyamkhama umoya ongcwele. Ungamkhami umoya ongcwele. Kuze ahlale njani? Aphila nakuwe. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu abe muhle. Kuze kube impilo zayo. Asithandane ngani na? Ngothando lukaKristu. Uma walamuleli wesifazane umthetho kaMoses usuvuma ukuthi akakhandwe ngamatshe.
kanti mina nawe lo sithangakhamba ngamanje sisebenzisana uma walandela uMoses sorry owesifazane